Nithi ningixolele nginomkhuhlane ngiyazabalaza nje. Ngisamukele isikhulumi sethu seviki ngisethule futhi noma abanye actually it does not need to be introduced because he's the son of the soil and he's very much used by God emsebenzini webandla nakubantu abasha. Kodwa for the sake of protocol we must do it. Sethule umfundisi waziwa kakhulu ngokuthi SP. Ngokuthi SP nje akekho omunye naphandle kwa SP Zulu. Amen. SP Zulu yazi ukuthi mangimintroduce ngale ndlela akathandi kodwa ngicela ungixolele kufanele ngiintroduce ukuthi usebenzisa la ekhaya isibizwe uNkulunkulu sacotshwa uNkulunkulu ukuthi sisebenze umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela ephakeme ngendlela emangalisayo. Ngaleyo virtue waba usevile ku-RCC isikhathi eside ngike ngaseva naye RCC yangikhahlela RCC yosala wayibamba kwaze wafika unobhala kwa-RCC uzofika isikhathi lapho uNkulunkulu emnyula khona ukuthi abe Back to God Executive Committee as a member. Kanti ngaphambi kwalokho futhi uyimember ye-General Executive Assemblies of God. So you can see ukuthi sikhuluma ngokuthi ungabuka istage uthi asifani nale ndlela uNkulunkulu asebenzisa ngayo. uNkulunkulu is no respecter of man. Akabuka ubuso bomuntu. Ngaphezulu konke ke lokho is highly anointed by God to serve in this generation. And siyambonga uNkulunkulu ngaye siyathandaza ukuthi ke esekhona phakathi kwethu athulule konke uNkulunkulu amphathise khona. Kuthiwa ke when you see a man climbing up the ladder you must know that there's a woman holding the ladder for him. The person who's holding the ladder for him uNkulunkulu okhona eceleni kwakhe uzobingelela naye nizomuza ukuthi naye umlilo nje komyeni wakhe uhamba nabantwana bakhe bababo ababili amagama sengisakho uNosibusiso noLegacy hallelujah. So it is my pleasure bazalwane kuyemethula speaker hamba nefamily yakhe Yonez was called during the course of this week, and we siyanxusa enkosini ukuthi don't be intimidated by anything uNkulunkulu akulethele khona. It was no mistake that at this juncture uNkulunkulu uthume wena ukuthi uzosebenzisa ibandla laso Lundi. Ngiyethemba ke uNkulunkulu abantwana bothanda ubingelela. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngaphambi kwenu umntana kaNkulunkulu usindisiwe unozubusiswa kwaZulu. Amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Igama lami uyazi iZulu ngisindisiwe ngamthanda uJesu. Siyahluleka ngokwethu thatha indawo yakho Jesu sithemba wena uluncedo lwethu siyahluleka ngokwethu
indawo Thank you, Jesus. 1 minute ke sibonge sonke nje bathandekayo. Sibonga kakhulu baba wethu ongcwele. We bless your name. We bless you, Holy Spirit. We glorify you. Ayikho inkosi ngaphandle kwakho. Ukwethembeka kwakho kuyisihlangu nehawu. Baba wethu ongcwele, we glorify you tonight in the mighty name of Jesus Christ. Monda la bashanta la bakonta la basaya. Ngegama lika Jesu namandla siyabonga. Uyaphila wethembekile. Uyaphila ulungile. Siyabonga moya oyingcwele. Siyabonga mnikazi webandla, sibonga ubukhona bakho. Sibonga amandla akho, sibonga ukuthembeka kwakho. Thixo wethu onamandla onke. Your name is highly exalted. Your name is above all other names. Thank you, Father. Moya kaNkulunkulu siyabonga. We bless you, King of glory. Glory to God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asibonge kakhulu bathandekayo, sibingelele ibandla lonke abantu abasha, ubuholi basekhaya, elders and deacons. Special greetings also to our father uBaba Ngolanyama nomama egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Asibonge kakhulu bathandekayo inhlonipheko esitholile esasho ubaba la ngaphambili. Kuyiqiniso ukuthi uma sila Olundi we need no introduction. Amen. Ya ngoba ila sikhule khona sa shape khona
kulokho esikhona. So ke siyabonga kakhulu, we feel very honored kuba simukeleke and kwenziwe nama formalities that we do not deserve kangako. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga kakhulu bathandekayo, without any waste of time ngoba siyafisa uba sisibambe lesikhathi. Ngicela kuba singene ezwini lenkosi safuna incwadi kaJoel 2:28. Mhlambe you can move to the next slide. 2:28 book of Joel. Iverse le ejwayelekile. 2:28. 2:28. 2 verse 28. Yeah. Kuyakuthi ngasemuva ngithulule. Kuyakuthi ngasemuva ngithulule umoya wami phezukwa yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha. Abadala benu baphuphe amaphupho. Izinsizwa zenu zibone imibono. Yeah, kuleli ke lithi, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. Amen. So ke i-teaching yaleli viki ngithime ngalendlela yokuthi sibuke i-impact engenziwa abantu abasha kwi-local church, but not ordinary young people but prophetic young people. Alibonga igama likaJesu. Why prophetic young people? Le verse esifundile ethi uma umoya sewuthululiwe phezu kwenyama yonke, kuthiwa your sons and your daughters will prophesy. Yebo lo ndawo. Your sons and your daughters will, asikhulumeni bathandekayo, will. Now, akushiwo ukuthi ke, akushiwo ukuthi there will be prophets. Akushiwo ukuthi bayoba ngabaprofeti. Kuthiwa bayo prophet. Amen. Young men, sons and daughters will prophesy. Will prophesy. So, uhlobo lwabantu abasha lolu olu spirit filled, uNkulunkulu angenza noma ngabe yini ngabo to bring revival labe khona. Ukhiye experience ye outpouring, experience ye baptism kamoya ongcwele. Siyamsana bathandekayo. And it's not by mistake ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma la ngoJoel, abantu abasha ba prioritize. Yabona ukuthi kuqalwe ngabo phezulu, sons and daughters. And after that, kuphindwe futhi again, young men will see visions. Before kukhulunywa about abantu who are old, your old men shall dream dreams. Kodwa abantu abasha kule prophetic move kaNkulunkulu yensuku zokugcina babekwe kwi forefront. Babekwe baba ngaseqaleni. Alibonga igama likaJesu. Baba ngaseqaleni. So that must become our convictions as young people. Ukuthi singabantu abasenhlizweni kaNkulunkulu. And
enye into esibonayo lapha ukuthi uma amandla kamoya oyingcwele efika phezu komuntu, eqinisweni indaba ye-outpouring kamoya oyingcwele njengoba iqale ngosuku lwePentecost nje, la kuthiwa uma efika amandla, people will be activated, they will do something. Ikhona into ongeke uyenze noma sowusindisiwe unoJesu enhlizweni, up until you are baptized by power. So it is our prayer ukuthi as young people singagcini ngokusindiswa sibe sebandleni, ngoba leyo nto izosenza sibe ngama spectators. Ingabi bikho into esiyenza endlini kaNkulunkulu siyenze being moved by the Spirit. Ikhonto fanele uyenze ungazange ube ne-experience yayo, kodwa uyenze ngoba uye wa-enrolla to the school of the Spirit. Moya oyingcwele is a school himself. Kunezinto okwazi ukuzenza ngenxa yakhe. Kunama lessons, alibonga igama likaJesu. Kunama lessons ongeke wathola epulpit, ozowathola ngoba uye wa-enrolla kumoya oyingcwele. So if baptism is an enrollment, you enroll to the school of the Spirit. Alibonga igama likaJesu. That is very important. That is very important. That is very important. Ekusindisweni kwakho ufanele uhambe ufike la khona uenrolla to the Holy Spirit. You can't be used by God ungekho esikoleni sika moya ongcwele. You can't be used by God ungazange ungene esikoleni sika moya ongcwele. That is why uJesu uthi bafundi bakhe hlalani emzini nize nembatha amandla. Ngoba kunezinto ofanele nizenze out of education ezoza no Holy Spirit. Kuthiwa ke young people, sons and daughters, they will prophesy. Oh my God. We are propheting and prophet. We are propheting and a gift of prophecy. IBhayibheli lithi ngaprophetha nonke abanye ngabanye. You can all prophesy. Alibonga igama likaJesu. You can all prophesy. Alisho ukuthi you can all be prophets. You can all prophesy. Because umoya ongcwele is a spirit of prophecy. Once you are empowered by the power, ungena kwi-prophetic dimension. Praise God. Next slide. Now, uNkulunkulu ke ngomprofeti uJoel wambula ke this promise ukuthi umoya oyingcwele will be poured out on all flesh, including the youth. Amen. Lento yokuba sibe ngabantu abasha aba prophetic sengishilo. It's not about being ube ngumprofeti, someone who can predict even the future, what will happen in the future. Amen. Kodwa into la ezama ukuchaza ukuthi to be a prophetic youth, kusho ukuthi you are that young person, number one, who can be led by the Spirit. There's a low point, bathandikayo. IBhayibheli lithi those that are led by the Spirit are sons of God. La yuhlobo labantu abasha abangaba ne-impact positive in the local church. You must become a young person who is led by the Spirit. In Roma chapter 8, I think verse number 14, lithi iBhayibheli those that are led by the Spirit are sons. Lo yasana ke usan wegender, usan we maturity. Usan osho ukukhula enkosini. Romans 8:14.
uthi uPaul mayikhuluma beseGalatia uthi indlalifa noma engaba indlalifa kodwa mayise ngumntwana ingakafinyelele ebudodeni iphila njengesigqila. Kunezinto okungathi noma kungezakho by right kodwa ungakwazi ukuba ubenefite kuzo because of the state of maturity okuso ngaleso sikhathi. So uma kuthiwa lapha those that are led by the Spirit are sons. Okusho ukuthi uma ungumuntu omusha usungene kwi level yokuthi ukwazi ukuphila ngaye umoya. Usukhulile. Siyamsana bathane ka? Usunjani? Usukhulile. Umuntu osayingane enkosini angakwazi ukukhonza ngomoya. Konke ukuprofeta, ukukhuluma ngezilimi, interpretation of tongues, kusho ukuthi you can serve, you can worship God in the Spirit. So, uma udlule lapho ungabe umuntu omusha okwazi ukukhonza ngomoya, uphinde ukwazi ukuphila ngaye umoya. Ukukhonza ngomoya kusho ukuthi you can use the gift that you have. Ingabi dormant. Kodwa ukuphila ngomoya kusho ukuthi iservice sayivaliwe. Salithatha ufefe, alibonke igama lenkosi. Lo moya okwazi ukukhonza ngawo uyakwazi la ngaphandle ukuphila ngawo. Mawukhutshwa uyakwazi uxolela. Ngamagama uyakwazi ukusiveza isithelo sikamoya. So kuyenzeka most of the time ukuthi sibe ngabantu abasha who are full of the Spirit, speaking in tongues, but with the very same mouth okhuluma ngawo ngelimi uphinde uhlebe ngawo futhi ukhoze ngawo ama divisions. Ukusho ukuthi uyakwazi ukukhonza ngomoya kodwa ukwazi ukuphila ngomoya. Moya oyingcwele akuyena owa within the four walls owempilo. Owempilo. So la khonzani ngomoya kusho ukuthi you are using your gift. Ekuphileni ngomoya kusho ukuthi you are demonstrating the fruit of the Spirit. So when we speak about prophetic young people, number one, abantu abasha laba who are led by the Spirit. Glory to God. Hayi abantu abasha abavuthayo kodwa bengayivezi correct. Number two, kusho ukuthi these young people also they can live holy life. Lalelani ke abantu abasha. Umoya oyingcwele uNkulunkulu uma ngabe edemanda iholiness, efuna iholiness. I-aim akona ukuba sibe ngabantu abasha abaziphethe kahle, abangcwele bese kuphela lapho. I-purpose yokuba uNkulunkulu afune iholiness ukuba athola umuntu azosebenza ngayo. Kuthiwa uma isitsha sihlanza sona, leso sitsha ngeke sibe ivasi. Ivasi isitsha sokuhlobisa. Uma isitsha sihlanza sona, leso sitsha siyoba usizo kumninisi, kumninindlu. It will be usable to the master. So singabi ngabantu abasha abayiphethe kahle for nothing. Uyabona sibe holy but sibe useless. That is not God's purpose. When God raised young people, abaphila ubungcwele, it is for the purpose ukuthi babe usable esandleni. Awu nikhona kodwa abathandekayo. Akwanele ukuba ngcwele. Uma usebandleni, uma usemzimbeni kaKristu, akwanele ukuba ngcwele. Discover your assignment. Pursue it. Because you were saved to serve. For the fact that you are a member in the body of Christ. Membership also speaks of responsibility. Alikho ilungu elisemzimbeni wakho for the sake ukuba besemzimbeni. Lisemzimbeni ilungu ukuze lisebenze libe specialist. Onke amalungu omzimba wakho anomsebenzi owenzayo o special. Into emangalisayo ukuthi uma usindiswa ubhabhadiso lokuqala before ama elder akuyise emanzini amaningi
umoya engcwele already usekubhabhatisile njengelungu emzimbeni kaKristu. Njengani? Kuphi khona? That is the first baptism. Ubhabhatiselwa emzimbeni kaKristu as a member. As a member. Lento ukuthi you were baptized in the body as a member. Kusho ukuthi you were saved for something. You can't be a member and at the end of the day ube useless. Yingakho into yokuqala kumele yenziwe kuwena sewusindisiwe. Kumele ukuthi uactivate lento esibiza nge-membership ministry. Ukwazi uku-operate ebandleni njengelungu emzimbeni. Can I repeat myself? Yingozi ukwenza okunye kuqala ungakabi active as a member in the body. Ingakaveli service in ministry yakho as a member in the body. That is the first activation. Okumele ukuthi yenzeke kuwena. Yingakho ke ibaptism kaMoya oNgcwele activate membership ministry. Once wehlelwa ngamandla, ikhona imove ezokwenzeka kuwena ube ne contribution emzimbeni kaKristu as a member. Why as a member? It's because umoya ongcwele uma efika kuwe akafike empty handed. Ufike phethe some gift. Isipho esokhonza njengelungu emzimbeni. You can't be baptized by power and remain silent. La amandla ehlele khona kune move. Sanibonani bantu abasha. Sanibonani. La amandla ehlele khona kune move. Baptism is move from being silent, from silent mode to sound. Local church and abantu abasha, we must hear a sound of Pentecost. Kuthiwa kwathi kungezelele kwezwakala umdumo namandla. Glory to Jesus. Kuthiwa there was a sound from heaven. That sound kumele izwakale ebandleni elinabantu abasha abagcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. The sound of Pentecost. Oh, come on, good people. A sound of Pentecost. Noma ngabe uyahlabelela, you must hear a sound of Pentecost. Noma ngabe uyathandaza, we must hear a sound of Pentecost. Ukuthi khona into efike phezu kwakho. Glory to Jesus. Now, the local church with the young people baptized by the power, there is a sound of Pentecost. Glory to Jesus. There came a sound like a mighty wind. So, ukufika kwamandla kaMoya oNgcwele ebandleni, siya move from silent. Oh my God. From silent to sound. Into yaqaka uPaul uma efika eEfesu ku chapter 19 book of Acts. Ebabuza umbuzo ukuthi nakholwa unje namthola umoya. Wayeqaka ukuthi bayakhonza kodwa ayizwakala isound yePentecost. Bayivula inkonzo bakwenza konke abakwenzayo, but there is no sound of Pentecost. Izitha zebandla ayibaleki ziyasondela masingayizwi sound yePentecost. You know, mawufunda iBhayibheli kwincwadi, I think it's a book of Samuel. Uke wathathwa umphongolo kaJehova, niyakhumbula? Ngicela samsana bathandekayo, please move with me. Uke wathathwa umphongolo kaJehova, which speaks of God's presence, power. Wathathwa amaFilisti. Now, amaFilisti uthe umphongolo uma ngabe ubuya ngeenkomazi Davide esina niyasazi story kwenzeka konke ngalenkathi uIsrael ehuba edumisa amaFilisti ezwa akwazi ukudisena ukuthi le worship enziwa uIsrael
akuyona iworship nje ejwayelekile, kusho ukuthi umphongo lubuyile. Beke bakwazi ukuzwa iworship ehamba yodwa neworship abayenza umphongo lukhona. Glory to Jesus. Kwaba yiwona amafilisti adisenayo ukuthi this worship is not ordinary. Now, young people, we don't need ordinary worship. Our worship must have a sound of Pentecost. Ayikwazi ukusondela ithaze bandla la sidumisa khona kuzwakala the sound of Pentecost ngoba la mandla suffocates agents of darkness. Nikhona kodwa bazalwane? Ama agents omnyama awasuffocate ngamacula amnandi. Cha. Kodwa asuffocatewa ipresence kaNkulunkulu. Ingakho uDavide akho into yamxakayo engakagcotshwa. Up until wagcotshwa wanyakaziseka. You know? Ukukhonza kwethu as young people kumele kube nendlala. Kube nani bathandekayo? Come on good people, come on. Kube nendlala. Sikhonze sinomthandazo kaHabakuk chapter 2 verse number 1, if not chapter 3 verse 2. Uthi Jehova sizwile umbiko ngawe. Siyesaba izenzo zakho zivuselele nakule minyaka. Glory to Jesus. Noma senze program yethu sinomthandazo, revive your work in our time. Sizwile umbiko ngawe, siyesaba izenzo zakho njengoba sikhonza nje. Our prayer is revive your work in our time. In your anger, remember mercy. Noma sikwenzile kubi, but remember mercy. So these young people, kabantu abasha who live holy, your holiness will usher us kwi-level yokuba sibe ngama-servants. Umoya engcwele uzothola abantu angabasebenzi ngoba yisitshe esihlanzayo. Njengoba ziziningi izitshe endlini yenkosi, ubuningi bazo akusho ukuthi zi-usable. Praise God. Izitshe ezi-usable yizitshe ezihlanza zona. Sitsha ezisandla. And number 3, if not 4, these prophetic young people, they are able to discern the will of God. Amen. They are able to discern the will of God. Glory to God. Utuphola iguqula ingqondo yenu ukuze nikwazi ukuhlola okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuphelele. Once waba umuntu omusha who is able to discern the will of God, noma ungahamba e-university obusa khona, asinafear now. Kukhona abantu abasha ongathi mabe pass grade 12 kuthiwa bayahamba baya kuma universities. Sithi kazi inkosi ngoba ukholo lwabo at the present moment luse ICU kwembulwa kwembesa kubona ngokusa esakhona. Ba wesike lo muntu mangabe ezophuma manje ahamba e-university. Kuba usenokholo oluse ICU. Uyazi ukuthi lapha uma ukhula njengomuntu omusha kukhona abantu abasha abangabi ready nokuthi bangavakasha. Ukuthi ngavakasha hamba ya kwa auntie ngoba hey lento yakhe asikayiboni kahle. Alibonga igama kaJesu. Yeah, asikayiboni kahle lento yakhe. Amen. Indlela esikhuliswa ngayo thina sikhuliswa ngendlela ukuthi even you know noma kungekho into wrong to fellowship to other churches. We were warned. Alibonga igama lenkosi. Ngenxa ye level of maturity esasikuyona ukuthi no ungahamba ucocoma nje ngoba
Umuntu mangabe eseyingane angeke ngenze ingane nje biological or natural. Ingane enye yama signs engane. Ingane umuntu odla konke okuphambi kwakhe. Ingane ingayimosha lokho ayimosha ngakho futhi kuphinde. Ingane umuntu odla ingane umuntu ongakazi uthi yini edliwayo yini engakadliyo. Alibonga igama lenkosi. So yonke into ephambi kwengane nento ewushevi ngayidla ngoba ilevel ekuyona lengane ayikakakwazi ukudiscerna. One of the element of spiritual growth is discernment. Alibonga igama lenkosi. Udiscerne uzudiscerne nomshumayelo oshumayela kahle kodwa ukwazi ukubamba umoya wakho obhedayo. Intshumayelo kodwa umoya ispirit eza ngaso siyabheda. Do you understand what I'm saying? Siphila esikhathini semoya bathandekayo. Siphila esikhathini semimoya. You know, abafundisi balesi sikhathi la ngaphandle umubuka. Uyakwazi bamuhle a drive imoto enhle agqoke kahle abe right. Ashumayele sona iscripture. Kodwa ngogcobo olurong. Before azoma phambi kwebandla unendlu engavulwa umuntu. Before azoma phambi kwebandla is either ukhothwa inyonga noma these evil altars ezisebenza in our time. So discerning idingeka ngalendlela ukuthi you must go beyond a good sermon and discern a spirit. And it's high time ukuthi uzihloniphe uze uhloniphe nekhanda lakho lingabekwa noma bani izandla. Umoya oyingcwele ngayo yonke lento uthi ayibuye emasisweni. I-local church ayibe i-local church ngoba ngokaNkulunkulu i-local church inayo yonke i-package engadinga umuntu okuyo. You know? Noma ugula ngokwebhayibheli ku-wrong ukuthi uma ugula uyikholwa elikhonza kwi-local church uhambe uyokhulekelwa etendeni ngaphandle ubishop ofikile ku-wrong. Ku-wrong. Biblically speaking ku-wrong. Ikholwa elisindisiwe elikhonza kwi-local church alithandazelwe etendeni. IBhayibheli lithi ukhona yini ogulayo phakathi kwenu. Alisho ukuthi akayetendeni kubishop lithi akabiza amalungu ebandla amkhulekele. Ngoba iBhayibheli expecte ukuthi local church libe nayo yonke ingcebo. Hallelujah. That can address our needs abantu. That is why we must become a spirit-filled church, a church that is vibrant in the spirit, a church that lacks no gift. Kakade ngokaNkulunkulu alikho ibandla likamoya elingenasipho. Angibeka nje alikho ibandla kamoya. Ibandla nebandla kamoya linazo zonke izipho. Biblically speaking. Now, that is why iBhayibheli lithi yilona lo uphiwe okubonakalisa umoya. The manifestation of the spirit is given. Now, akushiwo ukuthi uzonikezwa kuthiwa uphiwe. As long usindisiwe unomoya ingcwele ugcwaliswe ngamandla unaso isipho at least one gift. There is no gift-less believer. There is no ministry-less believer. But ukuthi unaso isipho akusho ukuthi uyasazi. Siyamsana. Akusho ukuthi uyaba nayo igift ungayazi. 2 uyaba nayo igift uyazi kodwa ingasebenzi. 3 uyaba nayo igift isebenze kodwa ingasebenzi in a right way. There is a misuse and abuse of gift. When we misuse gift is when zingayenzi into ofanele ziyenze ebhalwe ku 1 Corinthians edification. When gift divides the church, when gifts bring confusion. Njengebandla lase Corinth. Lali nazo zonke izipho but there was a lot of chaos and confusion. That is why Paul uthi concerning spiritual gift, I do not want you to be ignorant. Ngoba ignorance is an enemy of the church.
teaching brings awareness of the mysteries of God. Teaching equals to be aware of what you have. Because teaching brings light. Bible, the unfolding of your word. Not the preaching of your word, the unfolding of your word. We speak of teaching. Brings light. So the more we teach, is the more we bring light. Yingakho uSathane enye yezinhlanga ayifuna ebandleni i-doctrine, i-teaching. Yabo nje bangifundisa nje umuntu ongenamoya nongakhulile uthi inkonzo iyabanda makufundiswa. Lalela ke. Don't expect ukuthi ibandla malihlangana kanje. People must always fall down. It's good. Umuntu mangabe owaphansi usuke ewiswa i-anointing ngamandla kaMoya Ngcwele. Usuke ngawiswa i-doctrine. Right? And anointing does not bring transformation. It empowers you. Ungakwazi ukuprophet and a character better because you are empowered by the Holy Spirit. So you can fall down as I lay hands upon you. Uvuke futhi uhambe isoka Sathane because awiswanga imfundiso wiswe ngamandla. What is important in the local church? The local church must become a house of doctrine. Doctrine. And also the manifestation of the Spirit. These two things must be balanced. Now, these young people who are prophetic, abantu abasha laba with a discerning. Glory to Jesus. And number 4, if not 5, abantu abasha laba who are influential. Bangena evesini lika Matthew chapter 5. You are the salt of the earth. You are the light of the world. They can influence our communities in a positive way. Very important. You must become influential. Umujesu ethi bafundi bakhe hlalani emzini uthi nizomukela amandla uma umoya ongcwele esefikile phezukweni. Uthi ke niyoqala ke nibe ngofakazi bami kusuka la nikhona. We need young people who are influential locally, moving to Judea, moving to Samaria, moving to the uttermost part of the earth. But this anointing is the anointing to touch the world. Tell Jesus, go ye therefore and make disciples of all nations. At the end of the day, you must touch nations with the anointing of Pentecost. Praise the Lord. Very important. Now, when such youth are active in the local church, they become catalysts for spiritual growth, for revival and transformation. Abantu abasha, next slide. Abantu abasha aba prophetic. Ba lenza ibandla liphile emvuselelweni. Ebandleni kuba khona what we call freshness. Oh man, ibandla lingabi ne rusty. Kukhona abantu abasha abagcwele umoya. Amakudunyiswa on a Sunday kuphakama nje abantu abadala kuphakama izalukazi. Kwesikhathi uMC azanxakeke afunde u1 Corinthians kunjani pho manihlangane ke kuphoze nje kuthuleke nje. Angabasazi noma ngisukume ngihlale. Ngihlale koze kusukuma isalukwazi naso sicabanga ingoma eyayisibusisa ebusheni. Valeke isikhala manje ngoba kuthulekile. Webathandekayo, we need to enroll to the school of the Spirit. Abantu abasha who are vibrant in the spirit bayayiowna inkonzo. Futhi ninalo ilungelo ngenxa kamoya. Angathi ngenxa moya. Ngenxa yokukhula emoyeni, you do have a right to cause a chaos. Awukwazi uqala entweni zikamoya ubusu right ubusu perfect. Better qala.
Listen, umzali okwaziyo ukukhulisa ingane nama levels of growth. Ingane uma ikhula izama ukuhamba endlini ibulala ivulela phaya ifuna ukuexperience nje. Ivulela phaya. Umzali ona wisdom akathatha induka kwenzani wena. Akayishayi. Why angayishayi? Who understand the level of growth. Ujatshuliswa ikholokho ukuthi active. Emana igayida nje eyigayida but akakwazi ukuyidiscipline njengengane eyaziyo ukuthi yenzani. Do you get what I'm saying? Angazi ngabe umzali onjani ojajulisa ingane ethule. Ngoba ukuba silent kwengane kusho ukuthi ilekha impilo. Kuze ukuhluphe nawe. Ulangane iyathula kangaka. Uyithatha uyisema clinic uzama ufuna unyakaze. Oh madoda. Oh madoda. Ayide inkinga njengengane ethuleyo. Uzayithatha umzala hamba uyojova. Azama ukuthi nezokwenza at least be hyper. You see? Ufana nengane mangabe izalo. Ziwu2 izinto eziwarisha umzali lapha ya uma ngabe eteta ingane mayiphuma nje ingane. 2 things. Ukulengane ngiyizale yangakhala yathula. Ukuzala kwengane iphuma ivele be silent. It worries. Ngoba leyo yi-indication yokuthi lengane ilekha impilo. Nikhona kodwa lonke? Noma niseza ku revival. Ngithe mangi noma ethi umhlengazi usuphumeleleke sibanibani. We have successfully gave birth to a child. Kodwa ayi lokho kubongelwa ukujabulisa yini ithule mangizana. Yini ithule. 2 into ewasho umzali esibili ukuthi ngithe mangi lengane noma isizelo. Ayi lengane ayina appetite man. Noma uzama ukusondeza ibele. Ayincanci. Oh njengengane isanda ukuzalwa langazelelana ubisi. Isign yengane ezaleke kahle iyalangazelela. Uba nento ekuvuse ebusuku ithi thandaza. Uba nento ekufunisa iBhayibheli noma ungenalo ufuna uzulithole. Ngoba uzaleke kahle. Uma uzalwe une flu yakomoya awuyilambeli into zikaNkulunkulu. Awuyilambeli. You know, leadership nga organizer revivals fika abantu bazofundisa is useless if people are not have that appetite for teaching for the word of God. Album gama lenkosi. Isign yempilo umuntu omusha. Le ndawo yokhala isho ukuthi umuntu omusha lo who can share what he believes, he can testify. Yazi ukugula ukubona apho kwesikhathi ukugula kamoya. OMC mabebiza abantu bazofakaza ubona ngathi kuthulekile baze bababize ngevesi onendodana unobufakazi nalo livesi futhi silikhotha wrong alisho into esuke sisho alisho into esuke sisho hayi ngoba ku wrong ukufakaza uma unendodana kodwa alisho lokho uma lithi onendodana unobufakazi une assurance within himself. Once wasindisa umoya ngcwele unikeze assurance ngaphakathi ukuthi surely today you are a child of God. Yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana. He bears witness. So akulona iverse lokubiza abantu abangayimisele ngokufakaza ngoba kufanele ukuthi babe ne-witness iqala ngaphakathi. Ile witness ezoprovoke ukuba babe vocal. Onendodana unento ewitnessa kuyi in his or her spirit. Yezona bathani kayo? Awugwaqwa nje mawuphile emoyeni, awugwaqwa. Mawuphile emoyeni, awugwaqwa mawuphile emoyeni. Wazifana nani futhi? Kufana nokuthi noma ke sebesukumileke. Mabeqeda ukufakaza,
bese sifaka le item engasayithatha ukusicela sibongela ubufakazi. Umbuzo ukuthi bubongwa ukuthi bunjani. Ngiyazi ukuthi ngiyakudida ngiyaconfuse kodwa ngizokhipha futhi kwi confusion ngizokhipha. No. Angithi if ama manifestation nempilo kamoya ingasekho ebandleni si replace izinto ezazenzeka ibandla liphila. No, bekungabu MC ocela umuntu ukuthi afakaze. Bekwenzeka spontaneously. Ngale nkathi befakaza la uqubuka ukubonga ngumuntu ohlezi phansi. Kungabu MC othi sibongela ufakazi. No, it must happen spontaneously. Le testimony abayenzayo must touch the heart. uThixo ayingcinele ayifakazele. Oh nikhona abathandekayo. Lalelani ke ibandla liyakwazi ukuzondla ngemswane yamajuba uma that ijuba lingasekho. Noma ongcwele ngelona ijuba is a symbol. Kodwa for the sake of what I'm saying, siyakwazi ukuzondla. Imswane isho ukuthi izinto ebeyiqathaka ijuba lisekhona alisekho sesizondla ngemswane yakhe. Siphume sigcona imswane yamajuba. Umswane wajuba ukucela umuntu ukuthi akabonge ubufakazi. Uma ingekho into ethintayo qhubeka neprogram usukumthela. Singazama ukureplace. Usumthela akukho akuvuma khona uma sibonge. Qhubeka neprogram akuzokonakala lutho. You know? No secretary sebaze ukusoka semthethweni ubufakazi zabo ubongelwa. Once you become dormant in the spirit, siya replace. Siya replace. Ikona enye into evamise ukushowa abantu abadala la inkonzweni. Abantu abasha, they don't have a good interpretation yaleyo nto. Praise God. Noma ingekho biblical. Bayisho ngenxa ye experience. Lento ethi uma umzalwane ekade elethi item la ehlabelela bese ethi MC asimzame ngezandla bese bethi abantu abadala ayishaywa izandla la ekhaya. Uma ikwaya ekade ihlabelela bese MC asibazame ngezandla bazalwane bese bakhona abantu abadala abayaziyo ukuthi no ayishaywa izandla ayi ngoba zingashaywa izandla enkonzweni ku biblical ukushaya izandla from the book of Psalms. Kodwa i-experience yabo ithi bekuthi makumi ikwaya la ibandla lisendaweni bebengayiqedi ingoma ehla amandla. Umzalwane belethi item la yengoma azohlabelela likhona abathandekayo. Kube khona you see indlu i-charge i-worship and inspiration. Nikhona abathandekayo kube khona ozophakama bonke. Not because ukushaya kwezandla is not biblical. I-experience yokukhonza, i-order of service if ibandla likumoya. Bantu abasha njengoba bethi uJoel, it shall come to pass after this that I will pour my spirit upon all flesh. Bese kuqalwa ngathi inkosi ithembe thina ukuyibuyisela endaweni. Your sons and daughters will prophesy. Uma benga prophet benzani? If young man does not see visions, babona ini? Usungazibona intombazana obusiyoshada, ungazange ubone lutho kamoya. No. Now, the impact of a prophetic young people. If abantu abasha be prophetic, be spirit filled, number one, they bring spiritual revival. Can we all say they bring spiritual revival? Yeah. Abantu abasha
abagcwele umoya, praise God, bayakwazi ukulokhela ibandla, bali ignite ngepassion. Bali ignite, libe ignited. Sengishilo, ibandla, local church enabantu abasha who are full of the Spirit. Leyo local church iphila emvuse, iphila kwi-vibe yemvuselelo. Amen. Izila abanayo can inspire others to seek God more earnestly through prayer, worship, and obedience. Alibonga igama lenkosi. Fanele bekhona abantu abasha abazoba zibonelo zokukholwa. Amen. Umuntu mayizokhula enkosini akakhuli kuphela ngokufundiswa the word. Uphinde futhi akhule ngokobserve abantu abafike bese enkosini. Amen. Akudingi ukuba size sibe baningi esingabantu abasha abayilola hlobo. eBabylon, it was only Shadrach. Can you imagine the whole province? Shadrach, Meshach, Abednego. There were 3. Daniel. But the most prominent one is Daniel. Wayibamba yonke iBabylon ngoNkulunkulu wakhe. iBhayibheli lihamba lisinikeza ama-qualities kaDaniel. One of those qualities kuthiwa Daniel had an excellent spirit. Isimanga. Lempilo uyiphila kwi-secular world akekho ebandleni. Kwipolitiki yaseBabylon. He was able to bring a solution ngoNkulunkulu wakhe. Kuthe inkosi mayixaka ngombhalo obhalwe isandla maqede sasithela. Sathi mene tekela ufasile. Kwabizwa all the magicians. Bonke abantu abayizazi zokuchaza izinto bahluleka. Yathi iqueen yaseBabylon, no, Nkosi, don't worry. La embusweni wakho kukhona umfana. Don't worry, kukhona umfana in your kingdom. Uthi ke lo mfana unomoya woNkulunkulu. So ungaconfuse igama elithi woNkulunkulu. That is the language of Babylon. Yonke into ekhonzwa ibibizwa ngoNkulunkulu, but he was referring to a living God. La kukhona umfana onomoya, on the spirit of God. Wabizwa uDaniel, young as he was, but he was brimming in the spirit. Tema ngabengena nje before akazi ngazo wa introduce uNkulunkulu wakhe. Uthi there is God in heaven. Ngamagama noma wena ufuna impendulo, but it's not by mighty, it's not by power, it is by the Spirit of the Lord. Uthi there is God in heaven. Woo! Do you know we should tell Lord? When we equip young people successfully so, kusho ukuthi siba ibandla elingaproduce abashumayeli liphele lapho. Siba ibandla elingaproduce abantu bezilimi nabaprofetayo, of which is not wrong, kuphele lapho. Siphinde siraise abantu abasha abazoba ne-influence kwi-secular world ngomoya ongcwele abanawo, ngoba umoya ongcwele kuyena wasenkonzweni wempilo. Abantu abasha who will become ambassadors. Abathi babe equiphe kahle in the local church bazi ukuthi uma ngithola umsebenzi is not an employment, is a deployment. I am there to represent God. Daniel represented God kwezepolitiki. Now, in all these centers of influence, the local church must raise young people abazoba usawoti kuwo onke ama centers of influence. Kwezepolitiki, kwi-economy, like Joseph. Nikhona amathandekayo? Yabona uJoseph mangabe efika eGibhithe.
uNkulunkulu wamenza wayibamba i-economy yaba stable. Kwathi ngonyaka wendlala iGibhithe la survivor ngenxa ye-wisdom ka Joseph, who was able to interpret dream. Umnotho waseBabylon waba stable. Ngiyabuya lento bengade ngisho ngoba I can discern ukuthi aba confused ukuthi why am I saying young people who are influential even kwi-politics. Wrong. It's not biblical. Noma uNkulunkulu ekuvumela, it's a permissive will of God ukuthi umhlaba uphathwe ngabantu abangakholwayo. It's not the perfect will of God. Uyazi ukuthi why isihlupha kangaka safoketha kangaka. Si trainana ukuba sibe right la enkonzweni. Bese kuthi la ngaphandle sigqilazwe impatho yabangalungile. Ngoba ibandla lihlulekile ukuraise oDaniel. Abazabamba imountain yasepolitiki ibe stable, kube khona ipeace. Uma ngabe une desire to operate in that mountain, the local church uNkulunkulu equipile, because the local church is a launching pad. Ilapho khona abantu be train for their prophetic destiny, for their purpose of existence. Training eyenzeka holistical. Sibe namakhansela asindisiwe agcwele umoya akhonza kwaD. Awusuka azalwa yithi. Yazi ukuthi nakhonto kasiyenze ngolanyama siyenze lapha emhlanganweni ethu emkhulu nakuma convention. It's good. Basi invite us also politics. Kodwa I used to have a concern and a worry. Siyobanini nabethu. Ngoba nabe sibabizayo nje asibabizela uJesu. Manje kwaze ubebe khona. When are we going to raise our own? Sibe proud of our own. Masistangana at a conventional level, go province, nago Tabanje, we have got our own premiers, our own ministers, acknowledging our own. Abantu esibakhiphela indleko sibagibeze bayele baphele lapho futhi. I strongly believe we equipping, we training. Ukuthi abantu abasha must be trained, and it's a vision of the founder of this church. Ukuthi abantu abasha must be raised and occupy strategic positions. That is why we've got youth bursary. It's for that purpose. Ukuthi abantu abasha bakwazi ukuba ne-influence kuwonke ama-spheres of ama-centers of influence. Alibonge igama lenkosi. Very important. Very important. So they ignite zeal. Amen. Next slide. Number 2, they provide godly vision and direction. These are prophetic young people. Uthi uJoel, they shall see visions. Young men will see visions. So, abantu abasha be in good standing no moya ngcwele ebandleni, they give fresh ideas. Can you all say fresh ideas? Number 2, strategies. Number 3, direction. True spiritual sensitive young people who are yielded to him. Now, bakwazi ukuletha ebandleni some fresh ideas. These ideas are able to improve ukoperator kwebandla. But these ideas who are spirit filled, who are walking with God. These ideas also are prophetic, become relevant ideas. Alenzi ibandla lingabi updated operator kwalo. Libe relevant esikhathini esikulona. Do you know which is not a sin ukuthi ibandla likulwe liba relevant? Sanibonani bazalwane. You see, we cannot maintain what we call ministry effectiveness of the church, failing to discern times, failing to understand times. Siba ibandla eliqhuba ama-program kodwa lingabe saba effective because ama-programs ethu are not relevant.
So these young people of Joel 2:28, they come with fresh ideas. Hayi ngoba bethi sitha kwenza ukuthi as they walk with God, God give them ideas. Amen. Give them ideas. Number 3. Continue. Hamba, isikhathi sami sesiphelile. Now, number 3, they influence their generation. Can we all say they influence their generation? Now, we must become influential to our generation as young people. Bathandekayo, ngicela ningivumele ngifundise leli viki. Ningangivumela ngifundise? Please. Angifuni ba tempted ngenze enye into ngene ema gimmicks unnecessary. Right. They influence their generation. So kusho ukuthi ke these prophetic youth, they become positive role models. They are able to draw their peers away from worldly influences. Amen. Kube khona abantu abazongena ebandleni noma abanye bangangenanga ebandleni kodwa la ku workplace la ukhona, you can influence your peers in a positive way. Abantu abasha banamabele, abanani bathandekayo. Lithi iBhayibheli is not dadewethu omncane akanamabele. So thini mangabe ecelwe ngenamabele okufita? These young people of Joel 2:28, they are influential in their generation. So we're saying this, the prophetic young people, they become positive role models, drawing their peers away from worldly influences and towards Christ through their words and lifestyle. I guess the words and lifestyle. Oh man. Hey man, lifestyle. Uyazi ukuthi akwazi ukuphila impilo ongayazi ngoba usushadile ukuhlele ukuphila ebusheni bakho. Uzuqala manje uzophila into ongayazi. Character is everything. Even as emshadweni is everything. Character is everything. Anokulu ngibuzana imibuzo, lokho ngibuzana imibuzo. Manje usuthini kuloya? If my character is sound from youth, my partner in marriage will not have a headache. Nanguya uLwesithathu. Anginasikhathi nokupheruza ifoni yakhe, anginasikhathi. Uyabona ngaphandle indoda engashiya iselfone by mistake emsebenzini kuyojika imoto irobot ivalile she cellphone le cellphone inga cause divorce instantly. Le cellphone iyagula, le cellphone inokufa. Noma kwenzekile ngayishiya wayishiya uNdlunkulu yazi ukuthi anginawo nomdlandla ukuyithatha because ngiyazi angizukuthola lutho mos. Ngiyaphila nawe uyaphila. And uma ngabe segula angizukuthola ngefoni ngizozwa ngoba ngamuzwa ukuthi kufanele ngishade naye. Angeke ngihlale ngamuzwa mayisephethe. Awusuka. And kune benefit yokukhonza njengomuntu omusha uphila as a young man. Amen. Bayazi obaba ukuthi ngalikathi ngizoshada kwashona uNdlunkulu ongizalayo. Kufanele ngishade khona manje. Na ushona usegule wagula. I-medical aid yazaba exhausted. I remember ngimhambise esibhedlela. I mean ngiyombona esibhedlela ngingasena petrol. Ngagibela ibhasi. Ibhasi yadlula nami. Ngicabanga ukuthi kazi isimo engimshiye yiso ngayizolo kanti ngizomfice njani namhlanje. Wagula washona. Waba khona kuphela emphakamisweni. Mase ngizoshada wayengasekho. Now vele all my coffers were exhausted because of ukugula kaNdlunkulu. But I benefit yokuba insizwe ekhonzayo.
Alibonke igama lenkosi. Ne man, njengoba insizwe ekhonzayo. Angizange ngiba ne-stress. Omunye waqhamuka wathi hayi ungakhule mina ngizowenza ukuthi nabo Nxumalo bafike nama-Mercedes. Kulile izulu. Laphindelana nezulu ngosuku lomshado kwabheda kwaze kwawitende lokwembeza. Kodwa i-benefit yokuphila ebandleni as a young person. Ungabe umuntu omusha osebandleni nje futhi ongenasizo ongena contribution. Sanibonani bathandekayo. Yes, umuntu omusha ukuthi noma umfundisi engekho athi ngiyazi bakhona obrothers banibani. Oh, sanibonani. Ngiyazi bakhona obrothers banibani. Insizwa othi mawuyibeka la epulpit idweba umlilo within 3 minutes kunyakaza into endlini. Umuntu omusha okhonza amehlo ehlaza ubuka intombi zasendlini zasenkonzweni. Amehlo ehlaza. Well-equipped young men in their house, they treat their sisters as their biological sisters. Yingakho nje noNdlunkulu lo ngamkhahlela ngithi angikwazi ukushada nodadewethu. Hey kwasho ukuthi manje the more ngimkhahlela the more egcwala. Ngoba inkosi ayikhombele. Ngangacabanga ukuthi ngashada ingane yasenkonzweni. West Part, the same local church, because I learned to treat them as my sisters. You see, treat them as my sisters. That's how you grow as a young person, as a young man. And learn overnight, you must become a devoted young person. Love the Lord, be prayerful, be there when the church is teaching, be there when the church is praying. Be planted by the rivers. So they influence their generation. Give me the next slide. Number 4, they strengthen the church. Or if future, they strengthen church's future. Praise God. So, labantu abasha akubona abantu abasha nje ukuba sithi maybe by future yebandla, but they are an essential part of its ministry now. Kusho ukuthi abantu abasha laba abane contribution kwi ministry yebandla, kwi commission yebandla, they've got a contribution, banento abayenzayo. Job uNkulunkulu ibandla linikeze i-Great Commission, they've got a role to play. So the more we invest to the prophetic youth, we ensure faithful leadership and ministry for generation to come. Siba sure ukuthi even in the future we do have elders, we do have diacons. Hawu bazalwane, uma bezongena emshadweni nakhona bengena beneflu begula. Sizoba nama-elder agulayo. Kufana ukuthi if ngikhonza as a young person in the local church, ngithi ngakashadi ibisigamile igift yami, ibisigamile ministry yami. Sanibonani. Hayi ngoba ngizoba ngumfundisi, ngoba ngiyisikhonzi endlini kaNkulunkulu. You don't become a minister because of ukuthi one day you want to apply. That is why our local church are poor when it comes to ministries, ngoba we have got a tendency yokuthi wonke umuntu engathi uyanyakanyakaza fanele aphume. Singabi nabo Barnabas be local church. Praise God. Continue, my brother. They build unity across generations. I like this point. They build unity across generation. Now, uJoel ukuleya prophecy yakhe includes both abasha nabadala. Nizwile? Both old and young. Ukuveza ukuthi
umsebenzi kaNkulunkulu ukwazi ukuphuma uflourishe when these two generations serve together. Young men shall see visions. Old people dream dreams. So this prophetic move kaNkulunkulu eyinsuku zokugcina izo-activate all ages, all generations to work together in harmony. So wisdom kubantu abadala that is combined with vision of youth. It creates what you call healthy and balanced church. The church must learn to embrace a vision as an abantu abasha. Amen. 2, abantu abasha must learn to embrace wisdom as an abantu abadala. Nothing must be rejected. If the ministry of the church is going to be effective, we allow young people to come with fresh ideas. They came with fresh ideas. Aba prophet, amadoda naba prophet. Bayibona indlu ukuthi sincane siminyene. Nikhona abathandekayo. They came with a fresh idea ukuthi no, man of God, how is it if we go? Siyofuna imshayo, siye-extend ngoba now sesiyaminyana la. And then this old prophet came with wisdom. Ebonakale uma sekusetshenzwa sekulahleka imbaso. Ikhona abathandekayo? Ziyaba khona into ezilahlekayo when we work. But we lose nothing if these two generations work together. We lose nothing. Thema lahleka imbazo kusetshenzwa. Kwafanele ukuthi le youth ibe honest, ibe njani? I-honesty enye yezinto eyenza ukuthi umuntu omusha akwazi ukuprogressa ekuhambeni noNkulunkulu. I-honest. Ungashayi sengathi khamba kahle akahambi kahle. Be honest. Baba honest embuzweni obuzwe uElisha uthi lembazo mayilahleka ilahleke phi? Amen. Bayikhomba la ilahleke khona. Siyamsana bathandekayo. Bayikhomba la ilahleke khona. Ngenxa ukuthi kwakumuntu kaNkulunkulu lo okwaziyo ukuhamba noNkulunkulu. And he was able to perform a miracle instantly so, being guided by the Spirit of God. So a local church must have this kind of young people. This kind of young people. Abantu abasha aba operator with blessing. Joel 2:28. Prophesying young people. Young people who see visions. As they do that, sizobona as we continue mathandeka ukuthi impact ingakanani. Ngoba akekho umuntu omusha osindisiwe osebandleni ongena potential that will help ibandla kuba likwazi ukuflalisha ligrow in all aspect. In all aspect. So all we need to do as young people ukuba sithi fall in love with the Holy Spirit. All we need to do ukuba sithi Holy Spirit come again, pour, be poured upon us. Leya mini owehla ngayo ayiphindwe futhi nakuthina. Glory to Jesus. Kungabi into nje esizwe eBhayibhelini iphele lapho, but le mina owehla ngayo ayehle ayiphindwe in our time. Abantu abasha bazohalela ukooperate kwi-dimension yeyiphiwo. Ibandla manhlangana bathi inkosi use me. Bengaqala enkonzweni kodwa bengabantu abasha who are prayerful as well. Singama ngezinyawo bathandekayo. Can you stand on our feet? Konda labashanta labas. Kula bashanda. Kera bashuka pakatala. Sivala amehlo ethu sonke. Ngegama lika Jesu. Ngo day 1 bantu abasha, I pray akube lona lo wathi moya ngcwele isaqala le revival. Today we're just laying a foundation
akube lona lwathi inkosi isaqala le revival angifuna ukusa I don't want to be left behind. Now ayibuyi into zami ehambe zalahleka abanye even iprayer life yabo ihambe yahamba yacwila yafa, but I want to assure you the spirit of the Lord, glory to Jesus, is a spirit of resurrection. Asike izinto engafuki la manje esebenza khona. Asifana manje siphakamisa izandla abathandekayo ngegama lika Jesu. Leya mina ohlangayo ayiphindwe in our time ngegama lika Jesu waseNazaretha. Bantu abasha asufuna umfula kamoya oyingcwele. iBhayibheli lithi khona umfula amanzi awo athokozisa indlu kaJehova. We are here today to redig those wells. Leyo mthombo eyahamba yagqitshwa ngamaFilisti. Ake sibonge sonke. Oh mandala bakushantala elabashanta kapala. Siyathandaza ngegama lika Jesu. Moya oyingcwele, moya oyingcwele, rabakashanta montala bakola bashanda. Moya oyingcwele sihambela again ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Akhona amandla engiwezwayo in the name of Jesus. Isandla senkosi ngiyasizwa tonight. Pray, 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 pray. Ake uthandaze ngathi wedwa endlini. Ake uthandaze ngathi wedwa endlini ngegama lika Jesu. Nalabakushanta phala rabakashonta kapala. Inkosi yamakhosi uphakeme kakhulu ngowezolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Bayete, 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 bayete. Siyabonga, siyabonga. Kola bashanta kapala indela makasi kapala ulama mose sadabakula bashante rakapanto kapala. Winkosi yamakhosi ungubayete, ungumdala wensuku, namhlanje uyabongeka in the name of Jesus. Ayikho inkosi engahlala kwesakhe isihlalo, sifanele wena wedwa as God Almighty. Konda labashanda siyawadinga lamandla Nkosi. Oh, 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 siyawadinga in our time. In our time, remember mercy. Oh, remember mercy. We need it. We cannot afford to do church as usual. We cannot afford. Ngegama lika Jesu, raise young people. Ngegama lika Jesu namandla, raise young people who will have a passion, a desire, who will be eager for spiritual things. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Siyawudinga lo mlilo, siyawadinga lamandla, sipapatise. Kontapa kadoshamba ikanta kapandose kenta kapakada
Ilamanto kapa. Mfulo ngashiyo. Nyagaza. Mfulo ngashi. Nyagaza. Ola maya su kapala. Penta kapala kushanda. Ila maya koshanta. Nyagaza. Mfulo ngashiyo. Hallelujah. Woo! Show kapalabas. Endalaba. Woo! Shamaya kulaba. Simnikazi uqobo lwethu tonight. Simnikazi uqobo lwethu tonight. Hamba hamba. Phakathi kwefa lakho. Thank you, Jesus. Oh, King of Glory. Hola Baba Bashande. Oh, King of Glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Blessed Jesus. Hallelujah. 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 Wonderful Jesus. Siyabonga baba wethu ingcwele. Siyabonga somhlekazi wezulu. Ukhulume kanye sezwa kabili. Ufundise ngokuncamisayo. Baba ingcwele siwalindile lamandla. Siyabonga ukuthi usuqalile kwenza umsebenzi. Siyothi silela abanye bethu uvuke ngaphakathi. Sothi sivuke ekseni uvuke ngaphakathi. Sothi sihambe emini uvuke ngaphakathi. Siyawadinga lamandla. Sibonga ukuthi ngumlomo ongathethi imanga. Ubungekhulume ngawo ungezosinika wona. Asibona bokucela isinkwa usinike itshe. Usinika lokho esicelayo. Siyabonga somandla. Asinazo isibongo ezanele. Asizisoli ngokuza kule ndawo. Sikhuluma njengoPeter wasedulo. Siyasuka kwesiphi ngoba amazi okuphila aphuma kuwe. Baba ingcwele siyabonga nangenceku yakho osikhonze ngayo. uNkulunkulu wethu ingcwele sikhulekela amandla phezulu kwamandla phezulu kwayo. Ugcobo phezulu kogcobo, iprotection nasempilweni yayo. Nakukho konke kwayo nomndeni wayo ukuze ibe iasset eletha induduzo neprogress endlini yakho. Siyabonga thatha udumo lonke egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen.